Wengane zakwethu niyaphila. Ngiyathemba niyaphila bafethu umhla ka1 lo. Bengithi angithandi ke bafethu lento uyikhuluma kodwa ke yazi banganivezela indlela elokhu nifisa ngayo ukuthi mina ngithini. Mina ngibuye ngingathandi bafethu ukukhuluma lama topic asuke nalezi zinto esuke zizoba nesiphetho vele esina into ethi abantu abanenkani njengenasiphetho ekugcineni. Ungizwe Mchunu umuntu bafethu sonke simazi ukuthi siwengu sidalo nje, but akufanele ukuwenguza kwakhe noma esewenguze lento ene-right lokusithe uyisiwengu. Ngisho ngabe usewenguze lento ene-right. Ungizwe Mchunu bafethu kulokhu ke bantu bakwaZulu nani bantu base KZN, kulokhu kungizwe buyafuna ngempela sibe behind ungizwe. Singadlala sidlale bafethu, kodwa uyabona on this case siyadinga ukuba behind ungizwe bafethu. Lapha ungizwe uthinta ipoint, ukufakazela ukuthi uthinta ipoint elibalekile. Mina ngine video engiyenze 2 weeks ago ila kuma draft. Ngangikhulumana kuleyo video, ngangikhuluma ngendlela engadingi ngayo intombazane ukusondela intombazane efaka ubrain note eduze kwami. Nentombazane suke iphethe isikhwili. Nentombazane angisho ukuthi ngiyabenyanya, but intombazane once yana leyo mentality nje ukuthi yona isiumuntu wesilisa, ngivele ngifuna ukusuka ngiblock singaxabene, ngivele ngiblock ngoba mina sengiwubonile umonakalo odalwa yilento ukuthi umuntu wesimama ayithethe umfana. Sengubonile umonakalo odalwa yilento ukuthi umuntu wesimame acabanga ukuthi umfana. Lawo ma voice note akhona umuntu engangikhuluma naye ngathi kuye, yazi ukuthi ngaze ngenze example futhi nizongixolela kodwa ngikhuluma iqiniso. Ngaze ngenze example ngathi mina yazi bengifunda ilanga ngibona kunesihloko esikhulu esithi kunosiswa ngapha ngazi kuphi onokuvele ehamba ngekhumbi ewuthukhala ebizwa ngoCandy Crush. So itopic yakhona ithi wangeniswa inkani emakhumbini. Ngathi miyazi le topic ave yazi nje yangaba itopic mina ebengibona ukuthi ingaba itopic enkulu engabhalwe ephepheni umuntu wesimame osemkhakheni wekhumbi. Maningi ama topic akade ngawakhanda, akade nga-inspirisha abanye abantu besimame, but ngoba useqala emqondweni ukufaka ukuthi umuntu wesilisa, there is why ezocabanga ukuthi ikhumbi kusebenza inkani. Yabo, ngoba lesihloko esithi ukufakwe inkani emakhumbini ingoba isikhona esiqala umuntu esewumuntu wesilisa. Uyabona umuntu wesimama ongena ekhumbini engabhala ethi ungeniswe ekhumbini mhlawumbe wenzela ukubonisa abanye abantu besimama ukuthi kunokuthi lokhu nishawa amadoda nidla imali yamadoda kuma groove nalapha yenze license uzofesa rank bazokuqasha ekhumbini. Iyashayeleka ikhumbi umuntu wesimama. Ngenzela ukubonisa abanye abantu besimama ukuthi umsebenzi wekhumbi noma umuntu wesimama uyakwazi ukusebenza. Ukhona omnye usisi wakwavela wayedrive empangeni, waze washo ukuthi bafethu khona kuyi-challenge but kuyasebenzeka, bafana nobhuti kimi. Empangeni baningi abantu besimama badrive amakhumbi baningi, but even indawo ezakhele khona ombonami. Angisho ukuthi ngikhuluma ngayo specific, but ngizama ukuveza ukuthi isilimazaphi bafethu lento ukuthi ngoba yini bantu besilisa ithina esenza amantombazane enze lento ayiyo njengamanje. Ithina esenza futhi abantu abazitabane benze lento abayenza manje. Ithina abantu besilisa. Ithina abantu besilisa. Singabasola nje bona sibasola. Yabona ama voice note engangiwakhuluma nomunye umbhemi ngaze ngathi mina kufana nalento ukuthi intombazane isiqhamukayo intombazane igidiswa kwendoda. Intombazane gidiswa kwendoda, intombazane ibhinca ibheshu iba indoda. Intombazane sasazi kwaZulu inohlobo lokugida makuthiwa nje ingoma yamantombazane leya. Yebo uthola ukuthi ishaya impela ingoma kodwa ayikwazi intombazane uyobanga ingoma no Shono nomthakashana. Ayikho lonto leyo. Ayinto nje engekho. Ningakhuluma ngoba nithanda, ayikho le nto. Ukufa nje kwezwe libulawa abantu ngoba ave kuyingozi ukufa kwezwe libulawa abantu abahlale bethi bazi isintu. Yabona yikho into eyingozi njengokufa kwezwe libulawa yilabantu abahlale bevela social media bethi bazi isintu. Kube ingozi into ezokwenziwa umuntu ohamba ethi wazi isintu izilimaze angazi kuze kube kanjani. Angazi kuze kube kanjani. Kancane even lento yokugida ingoma ziyagqibeka manje izingane eyigida ingoma ngempela yamantombazane strong, zigqitshwe lamantombazane afuna ukuzenza amadoda. Kugqibeka lezi izingane ezishaya ingoma yangempela. Intombazane kwaphi intombazane iyagiya.
Okwabo nina abantu besilisa yini enithatha induku obafethu kanti induku mawuzoyodlala ngazo uphinde uyinike umuntu wesimame obuya ngena esikhathini induku uyinsizwa impela yakwenu uphume uye emsindweni uphethe induku zakho ufike uyinike umuntu wesimame induku uyinike umuntu wesimame asukume impela nje anivumise ingoma avumise khona ngisho induna yeyinsizwa khona la nivuma intombazane iyama nje iyanikhomba nje nikhomba le intombazane inikhomba le niyahleka nje nani niyavuma nje kukhona ngisho umuntu oyinduna yeyinsizwa kuleyo nto kulapho khona ngisho induna hleli phansi na ithe egozo ivunyiswa umuntu wesimame ayeke bafowethu hayi mina ngibehind ungizwe ke bafana khohlwani ke mina manje ngangizonda vela ningisiza ngalutho akunandaba mina anginandaba ngempela ke mina nje anginandaba ke nje mina ngithengisa nje ngeqiniso mina khohlwani yini kanti ijongo ijongo amantombazana sengamajongo manje lento ka Brentwood owayeke ababeke bayiqala ukuyigqoka besimame babezama ukwenza ube ngathi uziyiketi even though nakhona lokho kwakungekho right but kwakucishe ku-understandeke yabo lokho senikwenza manje ayike bafana ngeke bafana ngeke yabona nje mina ungizwe bafana ngiyamseka ungizwe ngimseka ngize ngijobelele ukuthi yabona lento ila ikhona ngizwe ilamadoda antekenteke lamadoda antekenteka asaba ukushela anithi ngabona intombazane iyihle nje ekhenyezela vube yonke umbhedo wento ongayicabanga ilamadoda aziyishimana ubona nje kungathi kunje intombazane ifaka umqhele intombazane umqhele izifaka umqhele impela kulenga impela imisila yensimba ngapha intombazane hayi ningamayithi sithanda ukukhuluma bafana hayi kodwa lo muntu owafaka lento ukuthi amantombazane even mayegida egidiswa kwamadoda uwomunye wabantu abadlala indima enkulu ukufuna ukubulala into ethi umuntu wesilisa nje umuntu wesimame bafotha akakwamukela umuntu wesimame akavunule imvunulo abantu besimame akagida ukugida kwabantu besimame musana ufuna ukuzenza amadoda ningewona musanje bafuthe kahleni angifuni ukugxila kakhulu ezitabaneni mina ngiyayibona nje itabana ngifuna ukugxila kakhulu kulento abantu besimama sebecabanga ukuthi ba amadoda usuthi mawuthi ukhuluma nabo ukhulunyiswa umona wena ngoba vela u-afford ubrain yena le affordability yasilimaza lento affordability yasilimaza but bantu besilisa lezi ingoma ezihlale zikhona koThekwini hayi ngeke nje bafowethu ayingeke intombazana kube intombazana bafowethu ikhona intombazana iyagiya igimpe intombazana isuka phakathi kwamadoda igigi intombazana bafowethu ubugagu babuvele bukhona nako mama nako aunti nako sisi ubugagu bemvele bukhona ebeyigage umuntu wesimame ebeyigagu ngengoma yabantu besimame agqoza ashikile intombazana iyagqoza yashikila igiyi kanjani lawa segiya yini social media hayi kahleni bafuthu hayi intombazana igiye ayikho lento leyo faka ibheshi impela iphelele phakathi kwamadoda iy'nsephe impela hawu hayi kahleni bafuthu hayi ngeke yabo nje ngizwe wena uzothi ugxile ey'tabaneni mfowethu right kakhulu lapho chunu mina ngisifuna ukugxila kulamantombazana azenza amadoda kube kuwamanye amadoda awenza amantombazane ey'fika ngathi amadoda yazi mina anginandaba nokuzondwa mina ke vele zondana anginandaba into enginami ninazi impandla yami elumayo i-right futhi nayo ngoba ngikweleta umuntu ngayo kodwa nje ayibafana maso lokhu sifaka amaphenti lokhu siphusha ungizwe phambili ukuthi hayi ichuni siye ukukhuluma umbhedo siubona umbhedo lento esiyenziwa manje la hayi umbhedo nje bafowethu ngeke umthakashana umuntu wesilisa umthakashana umile geqe mina bange namanye amagoso nophusha moya nobani akakwazi ukuthatha umthakashana kuthiwa akayo iqhude nomuntu wesimame yini nalento leyo ithini nje lento leyo yini lento leyo ngempela into ethini nje leyo
Hello Mzansi, welcome to Umgosi waseMzansi. Nangibhuda ufakazela indzaba lekhulunywa ngizwe Mchunu. Uthi yebo ngizwe Mchunu siyamati sonke ukuthi inzamba ifike kuParafina, but loku lakhuluma enyalo kuliqiniso lelingeke size seliphikise. Uthini ufuna ukugqila kakhulu endzabeni ukuthi mantombazane kulamalanga safuna agqokisa kwemadoda, agqoke ngisho nema-brain wound, bagqoke timpahla atemvunulo yemadoda. Uthi kudzala bekungendiwa lo, ukuthi kumhlolo nje ukubona abantu banyalo sebakwenda intombazane ifuna kudenda umfana. Inkinga icala lapho ngoba lokho vele kuyatiwa ukuthi ngeke uzovunula imvunulo yemadoda umfati, ngeke uvunule ivunulo yemfati wendoda. Uthi kulihlazo futhi kumahloni kukubona sekwendeka kulesikhathi lesiphila kuso. Uthi nje nale yokubona umfati afake emchele, uthi uyaqala nje kuyibona leyo mfati umthola giya phambi kwemadoda. Abakwadi lokho ukuthi kuvelaphi. Uthi akanandzaba nokuzondwa abantu, niyamzonda nimtsanze vela nimendeli lutho, kedwa iqiniso into layo ngiqusha yona ngengane. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.